ikhona ingoma ethi ngingayapi mangisuka kuwe Jesu. Ikhona leyo ngoma ethi ngingayapi uma ngisuka kuwe Jesu. Bathi ndawo yami yokuphephela. Ngingayapi mangasuka kuwe uNkulunkulu wami wamazulu. Ngingayapi mangasuka kuwe umvelinqangi mangasuka kuwe. Ngiyabingelela kubantwana bamakhosi. Ngiyabingelela kwindlondlo ezinhle, indlondlo lekhuluma umntwana wamakhosi. Le ndlela ikufundisa ukukhuleka. Le ndlela engikuyona iyangifundisa ukukhuleka. Yebo ngangikhuleka. Ngangikhuleka kodwa ngangingakhuleki. Shuthi ngabona ukuthi hayi angikhuleki. Bengingakhuleki. Bengithi ngiyakhuleka but ngangingakhuleki. Le ndlela ikufundisa ukukhuleka. Le ndlela ikufundisa ukuthi kahle kahle uNkulunkulu ungubani. Le ndlela ikubonisa imisebenzi kaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu asebenza ngayo empilweni zethu. Le ndlela ikubonisa lokho ongakaze wacabanga ukuthi uzokubone. Oh my God. Le ndlela isihambisa izindlela esingakaze sacabanga ukuthi soke siyihambe. uNkulunkulu umenzi weinto zonke, umdala wezulu nomhlaba. uNkulunkulu ongamela amagumba amanomhlaba. uNkulunkulu okuyena yena umvelinqangi inkosi yamakhosi. uNkulunkulu owaletha indodana yakhe uJesu Kristu ukuba ize la emhlabeni izophila ngokwenyama. Wayezophila uJesu ezophila ngokwenyama. Aphile sibone izinto uJesu ayezenza. Namhlanje siyayifunda lezi zinto siyibuke sithi uJesu wayenza 1 2 3 1 2 3. Ziningi izinto ezazenziwa uJesu emhlabeni, ziningi afike azenza. Mina ngikhuluma ngoJesu. Angikhulumi ngoJesu omhlophe umlungu, ngikhuluma ngoJesu onenwele ezifana nezami. Ngikhuluma noJesu omnyama, ngikhuluma ngoJesu oyinyama efana neyami. Mina ngikhuluma ngoJesu omlungu, angimazi. Cha, angimazi uJesu omlungu. Ngikhuluma ngoJesu omnyama owahliselwa uNkulunkulu ukuba makeze la emhlabeni azophila ngokwenyama. Afika phile sibone izenzo afika zenza, sibone imangaliso afika zenza. Yini ngani singaboni ukuthi thina njengoba siphila kulomhlaba sizohamba endleleni lapho kwakuhamba khona umntwana kaNkulunkulu? Because ziningi izinto esizibonayo ukuthi thina sifikile kulomhlaba. Sifikile sizoshintsha impilo, sizoveza izimfihlo nezinto ezithile ezacashiswa. Sizoveza amandla kaNkulunkulu, amandla kaMvelinqangi. Sizoveza amandla amathonga. Cause thina siphila sihamba namathonga thina. Sihamba namathonga. Cause leli thonga engihamba nalo liyamazi uJesu, liyamazi uNkulunkulu, liyamazi imisebenzi yakhe, liyamazi onomkhubulwane, liyamazi amakhosi kaMenzi, bayawazi. Ngifikileke nami ngizo-eda lapho. Nawe mntwana wethonga, njengoba uhleli lapho, uhleli nje uzo-eda but usahleli. Sukuma ubambelele endleleni. Sukuma mntana ethonga, sibambelele endleleni ekamvelinqangi, ekaNkulunkulu, ekamenzi weinto zonke, umdala wezulu nomhlaba. Sithi baba, uma ngabe sesikhuleka phambi kobuso bakho sesiguqile ngamadolo, siyibuze sithi Nkosi, kambe ngingaba yini ngaphandle kwakho Jehova? Kambe ngaba yini ngaphandle kwakho Nkosi? Ngingayapi uma ngisuka kuwe? Ngingayapi? Mina ngeke ngithi mangisho ngithi ziningi izinto esezingehlakalele, ziningi izinto engiphuma kuzo, ziningi izinto engiyibonile kulomhlaba, ngiziningi. Ezinye ngayibona ngimncane, ezinye ngiyibona manje, bese ngibuka ukuthi Nkosi wawuvela ukhona nakimi ekuqaleni namanje usasekhona. Bese ngithi mina kumntwana wamakhosi osadidekile, sukuma, phakama, yekela lokho kudideka, bambelele emkhulekweni, ngoba iwona umkhuleko ozokubonisa indlela. Iwona umkhuleko ozokwazi ukuthatha ukubeka endleleni. Uyabona mntana wamakhosi, uma ngabe usakhuleka nje, usakhuleka uguqe maybe 2 minutes, uguqe ukhuleke uthi da bese uyayekela. It's fine. Usaqalisa umkhuleko. Kodwa umkhuleko
uphethe yonke into makhosi uphethe yonke into umkhuleko ufuna ukuthi uma ngabe uqalisa ukhuleka khipha konke okula musu ukuthi izinto uyivalele ngaphakathi khipha yonke into la kuwe ngaphakathi uyikhiphele umveli inqangi yes uyayazi ukuthi uhlushwa yini ngaphakathi uyayazi ngempela uyayazi but khipha ngomlomo usabani ukukhipha why usaba ukukhiphela umveli inqangi umtshele amahlazo akho why usaba ukutshela umveli inqangi imfihlo zakho why usaba ukutshela umveli inqangi umxoxele ngento akayaziyo umxoxele ngempilo yakho ukuthi awuyithandi kangakanani lempilo oyiphilayo ukuthi ufisa kangakanani impilo engcono ukuthi uyibeke phambi kobuso bakhe usabani ukutshela umdala wezulu nomhlaba izinto zakho uma ngabe ukhuleka uyabona mntana Thonga khuleka uphahle uwenze konke kodwa mawukhuleka khona ilanga la ekufanele uthi uma ngabe ufuna ukukhuleka uthi mangabe ukhuleka lifike leli langa leli ezothi mawukhuleka ukhuleke kuze kuthatha isikhathi udlule ku5 minutes angazi usuku ungalibhekile iwash but uyalazi iwash ukuthi uqaleni nokhuleka kodwa usuku ungabhekile iwash usuku ubheke ukuthi kambe ngisezwakala yini usuku usa invite umoya oyingcwele ukuthi mawusondele kuwe ngoba ngaleso sikhathi mawukhuleka ngikholwe uyezwa ukuthi hayi akakafiki la engifuna ukuthi kufike khona hayi akakasondeli mina umoya oyingcwele ngakawuzwa la ngikhona angithi ke yikho lokho khuleka umbize umoya oyingcwele ubize amakhosi kaMenzi uwabize wonke ngendlela owabiza ngayo ubize uJesu Kristu indodana kaNkuluNkulu ubize amakhosi akini omndeni ubize indlondlo yakho umnikazi wempilo yakho isithunywa sakho usitshele ukuthi nakula ngikhona wena ke ofuna ukuthi isithunywa sakho masikhulume kuwena awuqale ngomkhuleko ukuthi emkhulekweni umtshele ukuthi Ndlondlo zama ukukhuluma nami ngifisa ukulalela noma ungasafikanga nokukhuluma ngomlomo ikhuluma ngamaphupho ubone ukuthi kulobo busuku uzophupha ini ubone ukuthi yakhe indlondla ayikhulumi yini ngisho ukuthi kuNkulunkulu umveli inqangi okuyena yena owakunikeza lesi sithunywa ukuthi masize kuwe sizokunikeza ulwazi sizophakama phezulu yakhe impilo sizofuna ukuthi mawuyibone indlela oyihambayo isithunywa lesi sizile naso silethwe umsebenzi sizosebenza phezulu yakhe impilo sizosebenza ngoba masingasebenzile umveli inqangi naso uzoziholda accountable ukuthi naso bengisithumile ukuthi masifike kuwe sifike sikhulume sifike siyiveze indaba sifike sikubonise la ufuneke mawuhamba uye khona isithunywa masikubonise izinto eziyinkinga kuwena masingakufeyili mawusitshele naso ukuthi cha musuku ungifeyila ngiyakuncenga ngiyakunxusa ukuthi mawungangifeyili kepha mawubonakalise kumina mawuphakame kumina mawuveze kumina mawukhulume kumina kuze kube namhlanje ngiyakucela ukuthi mawungibonise kumanje ngenze njani asikwazi isithunywa ukuthi singathula asikwazi ukuthi singathula isithunywa usukhulume ngalendlela okhulume ngayo asikwazi isithunywa ukuthi singathi tu ngaphandle mawunenkinga mntana Thonga ngaphandle mawunenkinga ngempela uthola ukuthi isithunywa sakho ngakhona sisenkingeni uthola amathonga akho vela senkingeni kumanje awekho nakuwe mhlawumbe inkinga uthola ukuthi phela umenzi womubi uyazi ukuthi kufuneka afake isichitho yabo lokho amathunzi amnyama izichitho iziphoso lezi eziphoswayo ziyafika kuwena zizovala zivale lento ukuthi mawungaphuphi mawangabibika amaphupho ngoba lempilo yethu sihamba ngamaphupho uma ngabe ungasenawo amaphupho yazi ukuthi khona into ewrong awukhulume mntana Thonga khuluma mntana wesithunywa zama ukuncenga isithunywa sakho zama ukuncenga umveli inqangi zama ukuncenga inkosi yamakhosi uyicela uyinxusa ukuthi baba ngenzele okuhle ngifikile ngingumntwana wakho ngizosebenza uthe uyangithuma ngifisa ukuthumeka ngithume Nkosi ngithume ngikhona ngithume ngisebenzise sebenza phezulu yami impilo nesithunywa sami nisebenze amakhosi awasebenze bonke ama spirit guides wami wasebenze phezulu yami impilo amen